أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah uyena umnikazi welanga lesigwebo. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ngalelo langa wonke umuntu uyobe emile phambi komdali wakhe. U-Allah umdali wethu sonke uyena umnikazi welanga lesigwebo. Ngalelo langa lelo kuyobe kukhona abantu abajabulile ubuso babo obuyobe bukhazimula. Bejabulile bethwala imiqhele yokunqoba ngokwenza kahle ngokudumisa umdali wabo. Ngalelo langa lelo abanye bayobe bekhala ubuso babo bumnyama, wena owabona i-charcoal, wena owabona amalahle la esibasa ngawo ngoba amalanga asesihogweni amnyama. Ngalelo langa yawma yaqumu an-nas lirabbil alamin, lapho wonke umuntu uyobe emile phambi kamdali wakhe. Isihogo uyobe usibona ngamehlo ungakangeni kuso. Izulu, iparadise uyobe uyibona ngamehlo